sizothandaza mfundisi kule. Okay. Sizoyithandaza because yabona mfundisi lena into esenza la iyabathinta abantu kakhulu. So I would like ngizoyithanda ukuthi sikhula kahle. Sithandaze. Yes. Bathi ngiqale ngibabingelele. Siyabingelela igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. It's another day. Siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu anibusise anigcine. This is another episode with umfundisi uGumede all the way from kwaMhlaba yaLingana. Sikhona khona la. But before we start this show, it's a very spiritual subject. Sizoyithinta la. So please pray along with us ulapha ekhaya. Mhlawumbe khona usabhizi ngakho nje okuncane. Maybe makuthi akumosheki, you can just pause it kancane nje and then you join us and then pray along with us. uNkulunkulu siyamethemba ngalo msebenzi sizokhuluma khona la namhlanje. Mfundisi yathanda ukusenze a prayer of warfare, umthandazo uzothinta abantu lapha emakhaya. Njoba sizokhuluma ngalesi sihloko ikakhulukazi. This is a very spiritual subject. It is very spiritual, so ngingathanda ukuthi sikhuleke uNkulunkulu akwazi ukuthi athi reveal more na uthi mawusiza ngaso isihloko uthi empty yourself ukuze ungashiyi lutho. Yes, so nje uNkulunkulu asize nangawe namhlanje. Baba siyabonga Father egameni lika Jesu. You are Kristu waseNazaretha. You are God of miracles. Baba wethu namandla. Siyathandaza egama lika Jesu. Wena uNkulunkulu Baba wethu ngakho ungumafunga Baba ongajiki. Ngiyawabona amandla Baba wethu namandla. Ngiyathandaza Baba ayehla igama lika Jesu Kristu. Baba siza ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu basiza waseNazaretha. Ngegama Baba wethu ongcwele, ngegama eliphilayo, nakamandla ngegama lika Jesu Kristu, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba uyinkosi, uyinkosi namandla. Ngegama lika Jesu siyakhuleka Baba, ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thinta loya naloya naloya babekhaya labalala khona Baba le episode Baba ayishintshe impilo zabantu, ayiguqule Baba impilo zabantu ngegama lika Jesu nangalama waves Nazaretha moyo ngcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba wethu ngcwele, touch your people in the name of Jesus Christ. Mighty God, mighty Father, we thank you Lord. Thank you nangalokho usazokwenza. We pray, my Father, miracles kuleyandlu nakuleyandlu kuloya mndeni nakuloya mndeni ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Touch your people in the name of Jesus. Siyabonga Baba in the name of Jesus Christ. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you Father. We thank you Jesus. Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Jesus. Thank you, Lord. Jesus. Can you just type Jesus? Jesus. Ulaphekaya just type Jesus. Jesus. Ilona gama leli, ilona gama likhe linye. Ilona gama liphezu kwa wonke amagama akaba khona nasazoba khona. Nakaba khona kudala emandulo alikho elinye igama elingaphezu kwaleli gama. Ilona lodwa igama elibekiwe, ilona lodwa igama elibekiwe lavela emazulwini. Bazalwane leli gama lihle, siphila ngalo leli gama leli. Makukubi sibiza lona, makukuhle sijabule, sijabulela kulona, sibiza lona. Bafowethu igama lika Jesu sazi okunye, sazi igama lika Jesu. Athi incwadi yezenzo chapter 4 verse 12 athi ayikho insindiso ngomunye ngokuba likhe linye
elinye igama elinikeziwe ebantwini ekumele sisindiswe ngalo yilo lona leli gama liyashunyayelwa leli gama ngaphandle kwala silutho bafowethu siphila ngalo leli gama so ngiyacela nje bafowethu ukuthi ake silivumele sonke leli gama sithi Jesus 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 silisho nje silisho lapho ku comment section just type Jesus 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 igama lika Jesu. Ngiyazi ukuthi sibuka nangama tribe ahlukene angazi ukuthi eVenda bambiza kanjani angazi abeTswana bambiza kanjani angazi abeSuthu bambiza kanjani angazi nabanye abaphesheya nange language yakho ukuthi umbiza kanjani just say Jesus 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 ngiyazi ukuthi thina le kwaZulu sithi uJesu sithi uJesu mhlambe wena ngazi wena le kodwa basuthwini ukuthi nithini kodwa ngiyacela ukuthi ulibize nange language yakho silibize leli gama lihle bafowethu leli gama siphila ngalo igama lika Jesu mfundisi wami Jesus khona hallelujah egameni lika Jesu Jesus uJesu inkosi yethu yebo mfowethu siyabingelela amen amen siyabingelela niyaphila kodwa siyaphila sigcinekile egameni lika Jesu siyabonga kakhulu mfundisi wami ukuthi uphinde vela lathi lapha namhlanje egameni lika Jesu sagcina sikhulumela izinto ezazi deep kuleya episode sasilokhu sibuka nje about iministry yakho kodwa namhlanje ngiyothanda ukuthi ke sikhulume ngedlozi ke sikhulume ngedlozi yabona masikhuluma ngedlozi mfundisi wami it's a very complex subject spiritual futhi at the same time ngiyazi ukuthi abanye babazalwana okanye akangathi abazalwana angithi abanye babantu umoya wedlozi ubabambe abanye abazi babanjwe yiwo so ke ngiyathanda mfundisi wami ukuthi ke singene kulesi sihloko about idlozi maybe mhlawumbe mangathiwa mfundisi wami nangu umuntu uyabuza athi mina angazi ukuthi yini idlozi athi nje ngiyacela aqale ningi-understandise ukuthi uma nithi idlozi nisho ukuthini cha isihloko sensitive kakhulu lesi esikhuluma ngaso namhlanje cha ngizokhuluma iqiniso njengomtefa ngoba angimeli izulu la ngimeli izulu uma kubiza ukufa akumane kufiwe kodwa ngizokhuluma Jesus usabuza umbuzo mfundisi ukuthi yini idlozi cela ukuchaza idlozi ukuthi yini yes sir idlozi elinye lemimoya elaxoshwa ezulwini kanye noSathane elisebenza ngabantu abafileyo angiphinde futhi yini idlozi idlozi elinye lemimoya elaxoshwa ezulwini kanye noSathane elisebenza ngabantu abafileyo kahle kahle mfundisi umuntu owafa kusile idlozi umuntu owafa enye into idlozi enye into umuntu wakini ongasekho noma osowadlula emhlabeni akusilona idlozi futhi umuntu wakini ongasekho emhlabeni akusile idemon uyabona labantu abasindisiwe uma bethi umuntu wakini owafa idemon ba wrong umuntu wakini ongasekho akalona idemon kwenzakalani idemoni lelidemoni ledlozi lifika lizozenza umuntu wakini ongasekho ubone ngathi uye kade akuyena idemoni lizenze yena ngamanye amazwi idlozi akuyena umuntu wakini owafa but idlozi elinye lemimoya elaxoshwe ezulwini kanye noSathane elisebenza ngabantu abafile uma ubona sengazathi wena umuntu wakini akuyena umuntu wani kodwa yileli demon liyayifeka lisebenza ngezithombe emfanekiso angithi nala emademonini kunama department kukhona ama satanism kukhona ama devil worshippers so njengoba kukhona ama devil imningi imkhakha la kaSathane so idlozi omunye umoya ozenza umuntu wakini ongasekho wena ucabanga ukuthi uye why baze bathi idlozi ingoba lo moya lo mawufika ukubamba ngesidlozana ukuphoqe
ukuthi yenza intando yawo futhi sometimes uyakwazi lo moya lo uyakwazi ukuhogela ukuthi la ekhaya kwenzakalani lo moya lo uyakwazi ukuhogela ukuthi ubheke phi nempilo yingakho lo mo usebenza ngezithomo ngoba ufike ayifake uyazi lelo demon liyakwazi ukubona umuntu masezofa ngoba ngithi mina lisebenza ngabantu abafileyo lifike lenze njani umuntu masazofa lento inecamera ifike lento iqhamuke necamera ifike ikushoot Sure. Uma sozofa there is umuntu uma sazofa nje kokunye uvela avale kumlomo angasakwazi ukukhuluma ngoba kunezone kufanele ivume ngekhathi zokugcina so ke leli demon leli uma sazofa umuntu lifika necamera lifike likushoot bese liyahamba bese wena usala uyafa uma sofile mhlambe after insuku songcwatshwe noma insuku ezithile lizobuya leli demon lifaka imask lithathe lo mfanekiso lesithombe lisimbathe kanje lize kuwe wena ophila ngamaphupho ebusuku lele uma ufika lo moya sofaka le mask yalomuntu wakino wafo omaziyo nawo phela idemon liyakwazi kuyifeka litshontshe even she voice yomuntu lisebenze ngayo kodwa kungayona idemon liyayifeka linama voice usathana nama voices amaninga afike antshontshe there is why kudala man of God babathi singabomemeze ebusuku ngoba kunento entshontsha amazwi iqiniso lelo ikhona leyo nto le sure ikhona leyo nto ukuthi ngoba phela okunake nje ngifuna ukufakazela abanye emakhaya bazongifakazela ukuthi kuyenzeka omunye nje anele emini noma ebusuku avele lo muntu lo enze njani avele lo muntu lona uthola ukuthi uyaphupha ubizwa uma wakhe uma kasabela wathi ma so thathiwe so thwetshuliwe ngoba into ekhona uma wakho uthola ukuthi akambizi kodwa leli demon lama demon atshontshe izwi likama wakhe asebenza ngalo kuzobe sengazathi uma wakhe kade akuyena so umuntu wakhe nje wafa akusili demon umuntu wakhe nowafa sizawufika nala ekuthenini khona umuntu mafu uyapi okay sizofika nala khona ekuthola ukuthi kwenzakalani ngabantu abafileyo kungani futhi kungafanele uma uyikholwa uyidla inyama ehlabela abafileyo sizawufika lapho yeah so ngisafuna ukukumbula la kakhulu edlozini ukuthi idlozi elinye lemimoya elaxoshwe ezulwini kanye noSathane elisebenza ngabantu abafileyo ingakho phela ledlozi lo moya wedlozi uyahambelana nalomo ekuthi umndawo okay yeah yini umndawo elinye nalama demon lelo demon ke lelo idemon ledlozi li-operate kulowo mndeni loyo uyayizwa leyo nto leyo kunamandawo yes so le demon lele kuthiwa umndawo why bathi umndawo kune demon elifike nje laphuma khona lafike langena mhlambe noma kwasibanibani uyayibona leyo nto le uma lingena kulowo muzi loyo uma kungikuthi abantu bala ekhaya bonke bayakholwa basindiswa into eyenzakalayo lelo demon livele liphelelwe indawo bese liyahamba liyongena nanoma ikuphi lapho elithanda khona ali-operate kunomehluko kancane phakathi kwaleli umndawe nedlozi nalo licacisha asebenze ngokufana there is umuntu onomndawo ugida ngamadolo kodwa umuntu onedlozi ugida ngani ngeenyawo so ke umuntu indawo baze bathi nje indawo ingoba mabasindiswa abantu bala ekhaya livele liphelelwe indawo lihambe ingakho nje bathi umndawo ngoba mabasindiswa livele liphelelwe indawo lihambe so lama demon man of God asebenza ngabantu abafileyo kodwa asebenze kubantu abaphilayo sure there is why mawikholwa kufanele wazi ngamademon ukuthi aoperate kanjani ngoba mawungazi wena nje konke uzobona ngathi ku right amademon man of God ayayifake kakhulu ingakho nje masontweni sokukhonzwa nanama devil worshippers ingakho nasemaso kuningi maningi amademon asamakhona manje so ngifuna ukuthi idlozi akuyena umuntu wakino wafa kodwa idlozi elinye lemimoya elaxoshwe ezulwini kanye noSathane elisebenza ngabantu abafileyo ingakho phela man of God umuntu uzoqhamuka athi abona inyoka noma elihlaza noma ebrown
athi yena ugogo loya noma athi umkhulu noma athi idlozi la ekhaya lo muntu lo vele ufola kaSathane. Why ngithi ufola kaSathane? Ingoba uNkulunkulu in the beginning wabe kubutha phakathi komuntu nenyoka. Wathi umuntu wathi nje kusukela namhlanje ngibeka ubutha phakathi kwena. Wena muntu enyokeni uzoshaya ikhanda, inyoka ishaya isithende. Okusho ukuthi there is no relationship between umuntu nenyoka. Okusho ukuthi leyo nto le mase nenyoka phakathi idemonic. Yeah. Inobudimoni phakathi. Uyayizwa le nto le ngoba kunezinto esitshelwa ngazo ekuthiwa lezi zidemonic. So ngifuna ukusho ukuthi ke umuntu owafa uyedwa idlozi lilodwa. Ungathathi uyabona usuke kahle ngazi ukuthi usuke umthatha kanjani umuntu wakini umuntu wena hayi lo muntu lo owakini ongasekho ubona inyoka ukuthi uthi uye naye ngeke akuvume lokho athi ugogo inyoka ayikwazi ukwenzeka le nto le. Yazi uSathane abanye abantu uvele nje wabavala wabathi baney'nkoloze sure baney'nkoloze. So idlozi elinye lemimoya elaxoshwa ezulwini kanye noSathane elisebenza man of God ngabantu abafileyo. Ingakho uma ukhonza uNkulunkulu lo wadala izulu nomhlaba usindisiwe ukwazi ukukhonza uNkulunkulu uphinde ukhonze namadlozi. Ayikwazi ukwenzeka leyo nto le uma unjalo wrong. Khetha ingakho bhala kahle athi ngeke akekho umuntu ongakhonza amakhosi amabili. Enye uzoyithanda enye ayidelele. Okusho ukuthi uma uthi umzalwane wena ubuye uye emsamo uyobhunyisa impepho uthi ukhuluma nabantu abangasekho okanye uye emathuneni uthi wena kuyoshelwe izinto. No, wrong. Uma ukuthi uthi ukhonza uNkulunkulu ugejile. Iziphi lezi zinto idlozi umuntu eziyazimenzise zona? Uyabona idlozi baba uma limngenile umuntu limenzisa ngamanye amazwi idlozi luumoya. Angiqale lapha. Idlozi luumoya alinawo umzimba wokwenza izinto. Idemon nje lonke idemon luumoya. Alinawo umzimba wokwenza into. So leli demon leli into eliyenzayo liyenza nje kunezinto mali kungenile lo moya lo mawungenile kunezinto okuthandisa zona noma kunezinto okwenzisa zona. Kunabantu nje number 1 ababhemisa inemfu. Athi ngibhemisa ugogo. Ibe kubhema yena kodwa uthi ubhemisa ugogo. Aphuza utshwala umuntu athi ngiphuzisa umkhulu noma ngiphuzisa ugogo. Akudleki lo umuntu kudleka yena lo. So ngifuna ukuthi kunezinto uma ungena ilo moya lo nokuhlaba too much. Kuyahlatshwa kwenziwa nje izinto eziningi imkhiba nje eminingi. Uyayibona lo nto. So awukwazi wena uthi awukwazi wena ukuthi wena uthi ukhonza uNkulunkulu uphinde futhi uye emadlozini. uNkulunkulu akakufuni lokho ngoba umuntu oyenza lokho uqalekisiwe. Uma usemadlozini abasemadlozini ungangeni kuNkulunkulu. Uma ukuthi ukhonza uNkulunkulu hluka ingakho phela kunevangeli lokuphenduka. Ngoba umuntu akavela athi uyakholwa aqhubeke nezinto zakhe kodwa uyashintsha umuntu. Akhonza uNkulunkulu. That is why lithi iBhayibheli uqalekisiwe umuntu othemba kubantu. Uqalekisiwe ukuthi there is a curse oyithola ukuthi wena uthatha ithemba lakho wabeka kulaba abantu labayana. Abangakhonza uNkulunkulu vele basebenzela umbuso obumnyama. Azathi omunye obhala even nabaprofeti bakhona abaprofeti bobumnyama. Yingakho lapha mawufunda incwadi kaMetu ithi abanye ngalolo langa bothi inkosi kade asiprofethanga ngegama lakho. Asikhiphanga inamadimoni. Sense athi hayi hambani benzi bokuba nginazi buyelani la kade nisebenzele khona ngoba basebenzele ezulwini khona la basebenzela khona. Imbuso u2 khona umbuso obumnyama kukhona umbuso okukhanya. Khona umbuso kaNkulunkulu khona umbuso kaSathane. Zimbili indlela azikho iningi. Khethe iyodwa ukuthi wena ukhethani. Mawinyanga awukwazi ukuthi umfundisi uphinde ube inyanga. Ayikwazi ukwenzeka leyo nto. Uma unjalo uthi umfundisi ubube inyanga wrong ukhetshile. Awukwazi ukwenza kokubili. Awukwazi ukwenza kokubili. Uzobatshelana abaza ngoba phela sifunda iBhayibheli leli. Uma sikhuluma ngeBhayibheli wena kusho ukuthi kunezinto wena ongayifundi la ngenxa yokuthi wena vele ubona ukuthi lezi zinto ziphambene nawe.
So uma ukholwa nje mawukholwa man of God ingakho kunezwi lapha likaNkulunkulu okay elitholakala lapha ku Deuteronomy 18 verse 9 isihloko sifundeka nje u Deuteronomy 18 verse 9 kufundeka kanje isihloko ukubhula kwabezizwe nabaprofeti bamanga uverse 9 uthi nxa usufikile ezweni uNkulunkulu wakho akunika lona awuyikufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni noma umbhuli noma ohlola imhlola noma owenza imilingo noma umlumbi noma owenza iziphonso noma obhula emadlozini noma umthakathi noma umlozikazana ngokuba yilo nalo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova asibambe lapho sure uyayizwa lonto sure okusho ukuthi nje lento nje yokuthi wena uye emadlozini out uyisinengiso kuJehova you like it or not noma ungayivikela uthini uyisinengiso kuJehova ngoba mawukhonza nje emadlozini wenza lezi zinto zama magic imlingo uyisinengiso kuJehova uxabene noJehova ingakho labo bantu ufuna baphenduke bakholwe ngoba into ezoyenzeka mawuxabene nomuntu uNkulunkulu uyalamula kodwa mawuxabene noNkulunkulu banozokulamulela abanye umfundisi njengamanje abayenza lezi zinto deep down they are not happy ngabo sometimes kubantu ba pretend as if ngathi konke kuhamba kahle kanti lutho akuhamba deep down athi obhala kahle ngoba umfundisi uyabona ukuba nezinto izinto azikuthengela ukuphila noma ungaba nemali engakanani imali ngeke izikuthengela ukuphila ngoba umoya womuntu ukhona kuze kube phakade awufi kuphakathi ukuthi phakade lawo usezulwini noma usesogweni so ke ngifuna ukuthi ke awukwazi ukuthi umfundisi uphinde ube ushumayele ube umfundi ayikwazi ukwenza unless phela uma ukuthi vele uneyinhloso zakho kodwa uma sikhuluma iqiniso simele iqiniso awukwazi nawe ukwazi kahle deep down ukuthi awukwazi ukuthi ube umfundisi uphinde ube inyanga ube umfundisi uphinde ube isangoma never into efunakala fanele uphenduke ngoba awukwazi ukushumayeza abantu ungaphendukanga uyazi uJesu ngiyamthanda lapha ya uke wathola uNicodemus uNicodemus lithi iBhayibheli kuyindoda naye eyiphethe lithi iBhayibheli wamtshela uJesu wathi Nicodemus zalwa kabusha ngoba uyabona umuntu man of God umuntu ongakholwa nongaphendukile ngeke ayiqonde izinto zikaNkulunkulu ngeke ngoba ingqondo yakhe ayiguquliwe ayiguquliwe ingakho umuntu umaphenduka ingqondo yaguqulwa yes iyaguqula ingqondo so ke ngifuna ukuthi ngeke bayiqonde izinto zenkosi ingakho nje bashaya imix masala lapha evangelini ingakho uthola ukuthi nasemasontweni umuntu uyafika yizwe akukhonza uNkulunkulu uyazi maningi amasonto okukhonza uSathane ku uyazi mawufika uyabona mawukholwa kahle mawufika nje lapha uyabona ukuthi la kahle kahle usho nezingoma zakhona abayicula uyabona ukuthi manje sebayishawo ngathwasela izinyoko baba kavumanga uyabona leyo nto ithini le uyabona ukuthi bayicula esontweni uyabona ukuthi leyo nto ayiworship uNkulunkulu iworshipha enye into abanye ubeze bathi ngihawukele ethongo lapha bayicula esontweni leyo ngoma uyabona ukuthi baba praise enye into esontweni uyabona ukuthi kahle kahle kunamasonto kaSathane abavela ngegama likaNkulunkulu kanti benza imisebenzi yabo yobumnyama so ingakho ke mina man of God ngithi lento yamadlozi very sensitive ingakho mawukhola umzalwane phenduka kuleyo nto leyo ngoba mawungaphenduki ngakho ufuna ukubuza nombuzo umfundisi wakho yes baba ekhaya kukhonzwa amadlozi yebo ngiyingane yakho yebo usengisizile uNkulunkulu yes baba uzuza ngevangeli yes baba but la ekhaya kukhonzwa lento kukhonzwa amadlozi ngiphila njani ke mina as umntwana la ekhaya kodwa la ekhaya kusakhonzwa idlozi mina sengizuzwe ivangeli all right angifakaze nje ngami mina I'm coming kwi family enjalo yes mawuhamba noNkulunkulu ngempela uNkulunkulu uyakumela all right into yokuqala ufika uyenze mawuthola ivangeli awuveli ukuthi uma sokuzoyenziwa lento uphaphe nawe uthi
hey manje lapha mina ngeke ngiyenze lo cha uma uthatha ivangeli mali kuthola ngoba phela usuku ungazenzisi usuke kubambe ngempela lento phela umuntu akaphenduka ahleka usuke nangasazenzi uyayizwa le nto le ngamanye amazwi uma uthatha ivangeli into oyenzayo one uyahamba uyohlala nomndeni wakho but uyangizwa ukuthi ngithini manje uthi mama nobaba into engayenza leyo mina mama nobaba mndeni wami ngiyanithanda sengikhethe ukuphila ngevangeli yes abanye ungabeza bathi bayaxoshwa because of ivangeli kodwa namhlanje uNkulunkulu wabasiza ivangeli into edinga isibindi kahle ingakho uJesu athi ozemva kwami ofuna ukuzemva kwami makayidela thabatha isiphambano samangila lento evangeli into ukuthi uyidele ngoba mawuzohamba ungayidelanga ngeke mina ivangeli ngilithathe ngisemncane kodwa uNkulunkulu wangisiza ngimncane futhi ngangingenza imikhibe eminingi uyabo so uNkulunkulu wangisiza lapho ngathatha ivangeli ngahlala nomndeni kwaba sengazathi bayavuma uma nje kusaqala but the more ngiqhubeka noNkulunkulu kwaba nezinto eziserious ezenzakala baqala bathi lo mfana yini indaba siyabazi thina abantu abakholwayo ngitshela umndeni siyabazi thina abantu abakholwayo siyabazi umfundisi bana abakholwa njengawe uyayibona lo nto le so bakhuluma izinto eziningi abantu but kufuna wena isinqumo osithathile ungajiki kuso uma umzalwane ukholwa angeke uyiswele indawo yokuhlala ngeke futhi uze wena uthola ukuthi awunamndeni umndeni wakho kahle wangempela umuntu unemndeni eyi2 kunomndeni kamoya nomndeni wasenyameni umndeni wakho ngokweBhayibheli ngokwezwi kaNkulunkulu wangempela lo muntu owenza intando noma enenza into efana ecommon uJesu lapho ukhuluma ngezihlobo eziyizo kukhona la khona elinye ivesi lapho uJesu kukhona izwe la khuluma uJesu atshela uMaria nalo mfundi lo owayemthanda kakhulu wayehleze sesifubeni sakhe athi uJesu mame bheka indodana nawe ndodana bheka lithi iBhayibheli uma uhlola uJohane lo wayehleze sesifubeni sika Jesu so uJesu lamagama wabhekise uMaria kamzala uJohane physical but into eyenzeka lapha wathe mame bheka indodana yakho nawe ndodana bheka unyoko uyabo mhlambe baba nayi confusion kodwa uJesu wayiqeda lo moya ukuthi umuntu uthi wena like aqeda lo moya lokuthi obuhlobo begazi laba abantu kade bangazalani laba kodwa lithi iBhayibheli lomfundi wamthatha wamisa kwakhe wamnakekela so lento lela verse liyaveza izinto eziningi inkonzo yokunakekela nothando liveza nje izinto eziningi so ngifuna ukusho ukuthi ke wayekhipha lo moya lokuthi uthi umuntu umenzela ukuthi ngoba wakini ngokwegazi isihlobo esiyiso sangempela yilo muntu owenza into efana neyakho that's why noJesu athi niyo bayokuthi ngabafundi bami uma nithandana yes shuthi yona sign yokuthi neba into eyi1 yes so yes so ngifuna ukusho ke man of God ukuthi uhlala phansi nomndeni wakho uchazela ukuthi mina sengithatha isinqumo sokuphila ngokukholwa yes abanye bazolwa nawo ngoba wazi amandla kaNkulunkulu ukuthi anamandla kanjani bazolwa nawe but kufanele uyimele into yakho yebo ungaba mncane kwesinye isikhathi thothi awunawo amandla but uNkulunkulu uzolenzisa ngoba uNkulunkulu wamacebo uzoyenza iplan ukuthi ugcine usizakele uyabona ngesikhathi bathi bakucindezela ingalesikhathi bakuphakamisa uyabo abantu mabangathi bakucindezela into yakhe ivele ibe namandla kakhulu iba dangerous because we are dangerous when we are in danger siyingozi masisengozini abanye abantu uma babona nje benza izinto kithi benza izinto the more siba ingozi kakhulu uma basihleba abantu siba ingozi kakhulu uma balwa nathi abantu siba ingozi kakhulu uma basiloya abantu siba more dangerous than before ingakho umzalwane ukuba strong kwakhe akubi strong kwakhe ezintweni ezihamba kahle but ukuba strong komzalwane kuncike ekuthenini udlula kuphi ukuthi umzalwane uSathane uyalazi ivesi so ukuthi umzalwane wangempela uyabonakala ukuthi udlulephi wami ingakho man of God mhlambe uma sesizovala ngizoyiveza lento yabantu
ukuthi kuyingozi kanjani kuyicommita noma nobani. Ngizoyiveza le ingakho man of God uyabona lento uyabona kwesinye isikhathi uma ungenwe idemon lo moya obudlozi kwesinye isikhathi yiwo okukhethela ukuthi kuganwa ubani. Yo. Okay. Yeah, uyakukhethela ukuthi ufuna bani. Omunye umbone omunye futhi othi kube nzima ukuthi agane. Ngenxa yalo moya. Ngenxa yalo moya lo. So kuningi lo moya abantu abanye uthi uzoba na 2 amakhosikazi athi lo wedlozi ke lo. Uyabo, so ngifuna ukuveza man of God ukuthi hey lo moya lo unzima kakhulu ngoba imindeni eminingi ibanjwe yile lo moya. Abanje noma sebakholwa bafuna ukuphuma. Nansi enye into mfundisi. Njengoba sizomzekelo ke ngayo umntwana othothi usekhaya. Usekhaya yebo baba. Bamngela ivangeli. Yeah. But manje ke kulungile ke umndeni usumvumela. Kulungile ke phila ngalenkolo yakho. Yebo. Thina soqhubeka ngalenkolo yethu. Yes. Yes. But manje kube nama activities awenziwayo la ekhaya ukuthi imisebenzi kuyahlatshwa zonke lezi zinto lezo. Yes. Nalo nicala uma kwenziwa lokho kodwa ngisindisiwe njengokuthi nje hayi it's fine uNkulunkulu understand uhlatshwe mhlambe nansi inyama uma ngidla izinto esuke zenziwe khona laphana bukhona ubungozi angathi nalini icala ngithi mhlawumbe kukhona ubungozi noma nalo nicala noma ngabe yini okuzwakala kahle nobungozi phakathi bukhona okurong kakhulu baba because phela mawungena lapha yana baba kunama covenant abawenzayo lapha leza zinto leza isigodlo sobumnyama uyangizwa so njoba kuyisigodlo sobumnyama kunemithetho yakhona kulela altar angenze nje isibonelo kuze ngiphendule lapho ukuthi kunobungozi kangakanani. Uyabona umuntu uma uzokuthiwa hamba kamalume ehlaba isiphandla this and this kuhlatshwa imbuzi ingozi leyonto ngoba ngalesikhathi wena kuhlatshwa imbuzi ufaka isiphandla ujoiniswa kulomndeni ngamanye amazwi uyajoiniswa kulomndeni ukuthi ube imember yalomndeni ukuze lemimoya okusho ukuthi wena uma uyijoinisa kulomndeni kuhlatshwa imbuzi is a sign of a covenant kusho ukuthi wenza icovenant wena ukuthi okay uchaza ukuthi wena inkinga ezehlela umndeni nama zingahlele ingakho ngithengela indla ngasoyo kondolweni. Uyabo iyayithinta naleyo nto kakhulu yokondolo. So ngifuna ukuthi ke leyo nto leyo ingozi ukuthi wena udle solifundiswa. Okay. Yeah, kuyingozi baba ukuthi udle wena into ehlatshelwe abafileyo. Uyabona levesi litholakala kumshumayeli. No litholakala kumaHubo 106. Amahubo 106 verse 28. Amahubo 106 verse 28. Yes, Amahubo 106 verse 28. Uverse 28 ufundeka kanje. Bazihlanganisa noBariperoyi badla okuhlatshelwa abafileyo. Angithi uyayizwa? Ubani uBariperoyi indoda yayikhonza izithixo yayingakhonza uNkulunkulu yayikhonza ithombe lithi ke bayihlanganisa noBariperoyi badla okuhlatshelwa abafileyo bamba ke uverse 29 uthi bamcunula ngezenzo zabo kwabhoboka isifo phakathi kwabo. Uyayizwa lena iyingozi leyanto ngoba ngalesikhathi yenziwa leyanto leya kulula ukuthi amademon abambe lo mndeni nawe akubamba. Ngifuna isingisi lathe 128 verse Amahubo 106 verse 28. 106 verse 28. Yes, 106 verse 28. Okay. Yes, verse 28. 106 verse 28. Yes, that. They yoked themselves to the Baal of Peor. Yes. And ate sacrifices offered to lifeless gods. Yes. Nabantu bamla sithi kulithinta nangesingisi. Yes mfundisi amnonga qhubeka. Yes, uverse 29 uthi bamcunula ngezenzo zabo. Oh yes, verse 29. Yes. They aroused the Lord's anger
angithi uyabona ukuthi kwacuna kuNkulunkulu uyayizwa lona kwase kubhoboka isifo phakathi kwabo lisho njalo ukuthi kwabhoboka isifo phakathi kwabo okusho ukuthi ubungozi bokudla into ehlatshelwa abafileyo amadimoni akwazi ukungena kalula ngenxa ukuthi nawe uyijoinisile lapha abanye bagula ngenxa yokuthi badla into ehlatshelwa abafileyo inakho ukugulisa lento iyakugulisa baba phela amadimoni asebenza ngestrategy baba amadimoni ziningi amadimoni indlela ukuze abambe wena ziningi amadimoni baba yakubamba nangokudla amadimoni akwazi ukubamba nangento oyidlayo akubamba amadimoni ingakho kwesinye isikhathi mawufuna ukuhlula ezinye izinto ngena kwi-fasting ngoba i-fasting ilwa nazo zonke izinto eziba inkinga enyameni yakho nezikwehlulayo i-fasting nje iyalwa nezimo ezinjalo fana nomuntu efeba umuntu uma efeba umuntu ngeke ukuthi wena ungithandazela ubani ukuthi akayeke ubufebe fanele kakhulu angene kuma-fasting i-fasting ilwa iconvince inyama yakhe ilwa ithobisa inyama yakhe i-fasting ixebuke lento le hayi ukuthi mhlawumbe imizwa isuke ingasase isebenza kahle but iyayithobisa but ke nakho kwemfundisi angikho ekhaya bazenza lezi zinto mhlawumbe ngesikole ngomsebenzi bese bengicela ukuthi angibaxhase ngemali ukuze bakwazi ukwenza umsebenzi ube impumelelo ukhona okungaba ingozi kimi lapho uyabona nje baba awuyihlanganisi nakho konke okwenziwa lapho ngoba uma uyihlanganisa noma ngabe imali yakho noma ngabe izitsha zakho noma ngabe yini yakho ayidingeki lapho ingakho uNkulunkulu mafuna ukubusisa uAbraham yazi ukuthi uthini lapha kuGenesis 12 uthi Abraham phuma ezweni lakini nasehlotsheni nasendlini kayihlo uye mina Jehova la ngizokisa khona kungani ethi Abraham aphuma ezweni lakini ingoba uyazi ukuphuma nasendlini akasho ukuthi akalahla umndeni kodwa uthi akaphuma emkhubeni ngoba kunemkhuba yemndeni eyenziwa imndeni imkhuba engabusisekile phela ngithi bazoyizwa kahle abalaleli ukuthi uma sesiya kuleyo khondolo bazoyizwa kahle lento esikhuluma ngayo ukuthi why kuze kube nezinto ezinjalo zisukela kuzo zonke nazo lezi zinto lezi ngoba lezi zinto ziyimimoya so badla okuhlatshelwa bani abafileyo asiqhubeke mawuhlaba baba mawuhlaba awuhlabela umuntu wakini owafa ingakho umuntu uma sowafa awumyenzeli umsebenzi two futhi mawumzalwana awunimbulitshe awunimbulitshe mamzala awunimbuli uma ukholwa awunimbulitshe yini indaba abantu abafundisekile there is why athi obhala kahle abantu babhubha ngenxa yokuswela ulwazi uyabo so ngifuna ukuzala ekuthenini awulimbulitshe angilungisele ukumbulitshe ngingayishiyilenga why itshe lingasambulwa bazokhumbula abazalwane ukuthi ngalesikhathi uJesu esethuneni lithi iBhayibheli ngokusuku lokuqala lweviki okuyiSunday bavuka ekseni ngovivi oMaria Magdalene bakuphi bayithuneni likabani likaJesu uma bafika ethuneni likaJesu bathola itshe linjani liginqiwe ingelosi ihlezi phezukwalo yafika yababuza ingelosi yathi nifuna uJesu waseNazaretha na bathi yebo wathi hayi uvukile lo muntu loyo yasethi kubo nimfunelani ophilayo kwabafileyo uyayizwa lonto nimfunela ngoba uma umzalwane awuyi lapha yana ushe emathuneni uthi kukhona izinto yozenza ngenxa umuntu ofile ngoba leyo nto le usuke kuyinkolose le uyayizwa leyo nto le ngifuna sifike nakulento abathi izipoki bathi umuntu umafile uyapoka sizawufika lapha ikhona leyo nto lokudala nje kwathi ubani uyapoka uba nengibona umuntu lapha sizawufika kuyo leyo ukuthi yini leyo akuyena lo yamuntu amadimoni akwazi ukuguqula uma ufungakholwa amadimoni akwazi ukusebenza ngawe kube sengathi uwe kade akwena anginomthakathi uyakwazi ukuloya ngomuntu ubone ngathi uloya umprofeti uTJ kade uloya uST sure kade uloya umuntu uyakwazi ukumbatha omunye umuntu aloye ngaye so ngifuna ukusho ke mina ukuthi lento okumbulitshe awusalimbulitshe kade la ginqo kade sasizwa kuleyo nto
Isizathu esikhulu sokumbulisha konje kusekuyini vele ukukhumbula. Yes ukukhumbula baba. So omunye mhlawumbe ngaba nombuzo ukufa nokuvuka kukaKristu. Yes. No sengisho le eyenziwe imndeni. Imndeni. Yes. Mhlawumbe kuzombula itshe. Yes. Likadlamini. Kusekuyisiphi isizathu? Noma isizathu ungase le izinto eziningi man of God ziyinkolose. Yeah. Ezinye azina izathu baba. Kodwa inkolose nje. Abantu babambelele baba ezintweni ezingekho. Uyayibona le nto le ukuze kube sengazathi abanye ngithi kusuke bathi isikhumbuzo abanye. Yeah. Angithi abanye basho njalo. Bese bathi siyombula itshe lapha ya. Uyayibona le nto le ayikho into ingakho lithi neze ukukhunjulwa kwabo sekukhohlwakela. Abasena umvuzo naneni kukho konke okwenziwa la ngaphansi omthunzi welanga. Sizalufunda lelo verse asiyeqe siye ku verse 37. Alright. Kuli verse elifanayo. Uverse 37 uthi amadodana namadodakazi abo bawahlabela amadimoni. Uyayizwa le nto? Asiliphinde leli verse 37. Amadodana namadodakazi abo bawahlabela amadimoni. Okusho ukuthi baba mawuhlaba uhlabeli umuntu wakini ongasekho. Mawenza umsebenzi awenzeli umuntu wakini ongasekho kodwa usukwenzela amadimoni. Lela demon lela elifike lazozenza kuwe umuntu wakini ongasekho. Idemon ledlozi baba. Yilela demon lesikhulume ngale kuqaleni elithi lifike la ifaker lazenza umuntu wakini ongasekho. Liyakwazi demon ukugulisa even umuntu ekhaya enhloso ukuthi lifuna ukuthi kwenziwe into ethile. Angathi wena umuntu wakini afe angashiyanga lutho bese athi wena mhlabela inkomo uthi uyithatha. Uthi uzoyithatha. Uyayibona le nto ukuthi izinkolo amadimoni abambe abantu. Lento yedlozi inakho umuntu kumenze ngiyangibona impela la kukhonza khona amadlozi akwenzeki ngahlatshwa. Isebenza ngegazi baba. Sebenza ngegazi. Iyakholelwa lapho. Uyazi uma ungababuza abanye bazofakaza ukuthi hey mina sengihlabe kaningi kodwa akulungi lutho bathi kuzolunga. Yingakho uma uke wahlaba lama demon avamile ukuba mningi lapho ngoba dinga umhlatshelo. Dinga umhlatshelo. So ke yingakho ke lo moya wedlozi kakhulu uma umzalwane awicommit nezinto enjalo ngoba mawuhlaba liyasho ivesi ukuthi amadodana namadodakazi abo bawahlabela amadimoni bachitha igazi elingenacala igazi lamadodana namadodakazi abo abawahlabela izithombe zaseKenani izwe langcoliswa igazi bangcola kanjalo ngemisebenzi yabo baphinga ezenzweni zabo. Uma lithi baphinga man of God shuthi laba abantu abasuka kuNkulunkulu ababenza isivumelwano noNkulunkulu base basuka kumuntu abenze naye isivumelwano bayokhothama kwezinye izinto. Angithi ukuphinga ukuthi ushadile nomuntu wenza isivumelwano bese osho umuntu omshado uyoyenza lento oyenza nomuntu wakho omshado nomuntu ongashadile naye uyaphinga lapho. Kanjalo noma wenza isivumelwano noNkulunkulu bese uyasuka kuNkulunkulu uye enyangeni wezangomeni uyaphinga. Sure. Uyaphinga ezenzweni zakho. Sure. Yes, ukuphinga kusikho lokhu kuphela abakucabangayo. Uyaphinga noma uyikholwa. Uyabona uma uphuma ukhonza uNkulunkulu enyangeni uyaphinga. Ngoba usuke wena wenza isivumelwano noNkulunkulu. So uyasuka kuNkulunkulu uyakuphi uyophinga lapho uphinga khona. Khona nayo lento lethothi mhlawumbe umuntu ufele kuphi eselandwa ngehlahla. Uyabona lento yokulanda akekho umuntu wakini ongagibela ihlahla baba. Akekho umuntu inkoloze leyo. Angithi uma ngingafala nje manje ngila thiwa uma ngingawala nje manje phansi ngife. Uma ngifa baba manje la uyazi ukuthi kokwenzakalani usho noma ungangibiza uthi TJ angeke ngikuzwe futhi ngeke ngisabele why uma bakubuza uthi uTJ akasekho emhlabeni. Uyayizwa lento? uTJ akasekho emhlabeni uTJ usishile emhlabeni kanti ubani lo usuka khona? Nawu la
inyama ifile kahle kahle umuntu ngingakho kabili umuntu lokhu kuphethe umuntu wangampela lokhu igogogo na umuntu kodwa wenyama kodwa khona umuntu ongeke uzumbone okuhuye ngampela umuntu yingakho makuphuma umuntu lo wangampela kuleli gogogo elinyama inyama iyabola baba ngoba into eyenza ukuthi lento iphile umoya uma ke kwaphuma umoya vele awukho kumoya ophuma uhamba undinde ezihlahleni umoya sizawufika lapho umoya mawuphuma uya la owavela khona bawuthe uzofisa ukuthi singene nakule ukuthi umuntu mayisefile uyapi right right umuntu masafile man of God khona elinye ivesi kancane kukhona elinye ivesi elitholakala kumshumayeli kumshumayeli chapter number 9 verse number 5 ngicela nje ukulifunda ngebomu chapter number 9 verse verse 5 yes uverse 5 uthi ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayakufa kepha abafile abazi lutho futhi abasena umvuzo ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga okusho ukuthi man of God umuntu masafile ufile uyazi ukuthi umuntu ofileyo ngeke asakwazi ukubuya ezekithi kodwa yithe singala khona ayenzeki into nje umuntu uma efile akakwazi ukubuya back ingakho phela ukuphenduka ngale kwethuna uma ufa ifile lakho liyavalwa baba liyavalwa so ingakho ke uma kungukuthi umuntu sofile akakwazi ukubuya ezikubantu abaphilayo nakho ngikufakazele ngoJobe asifunda uJobe 7 uJobe 7 uJobe 7 uverse number 7 again Jobe 7 verse number 7 ne uverse number 7 ufundeka kanje khumbula ukuthi ukuphila kwami kungumoya iso lami alikubuye libone okuhle iso lo ngibonayo alisayi kungibuka amehlo akho asekimi angisekho uyayizwa lona kunabantu man of God abaloke babheka abantu abafileyo kathi amehlo abo aloga kubantu abafileyo kalo muntu akasekho lo madoda uyayibona lo nto akasekho lo muntu unjani ingakho athi la amehlo akho asekimi angisekho besathi if liphela lihamba kanjalo wehlele endaweni yabafileyo akasayi kukhuphuka okusho ukuthi umuntu ofile man of God akakwazi ukubuya ezikubantu abaphilayo akakwazi baba umuntu uma soya endaweni yabafileyo akakwazi ukubuya eze kubantu abaphilayo into eyenzakala yithi thina esiphilayo amaningi amathubo singala khona kanjani ngokuthi angithi nathi sisazofa sisazofa njengoba sizofa kukabili kuphakathi ukuthi soya kuya ngokuthi ke bewusebenzelaphi baba le yenye indaba leyo so ke bese mawuqhubeka nayo uthi ke right kuverse 10 kasayi kubuyela endlini yakhe indawo yakhe ayisayi kumazi umuntu man of God mafa kunabantu abahlezi bayakha izindlu zoronda ngisho ukuthi zirong kodwa bazakhe bathi indlu kamkhulu le bayenzele kuwe imkhiba akunamuntu lapha yana yingakho lithi izwi la akasayi kubuyela kuphi endlini yakhe nomkade eno 100 room 10 room bani room ngeke asabuyele endlini yakhe nendlu yakhe ayisamazi ngoba unjani akasekho so njengoba engesekho man of God vele uyabo kasayi kubuyela endlini yakhe indawo yakhe ayisayi kwenze njani ayisayi kumazi so ngifuna ukuveza man of God ukuthi umuntu ofileyo ngeke man of God aphinda aye kubantu abaphilayo yini le eya kubantu abaphila abone ngathi umuntu wakini idlozi elizenze umuntu wakini ongasekho wena wabona ngathi uye kanti akuyena man of God uyabona nje masingagijima siye lapha kumshumayeli chapter number 12
Mshumayeli 12 verse 7 lithi uverse 7 uthuli libuyele emhlabathini njengokuba lwalunjalo umoya ubuyele kuJehova unikayo. Uyayizwa lento? Ngamanye amazwi man of God awukho umoya oqhubeka man of God uhlale noma akekho umuntu man of God obuya zohlala komunye umuntu. Ingakho umuntu uyikholela akekho umuntu okholela omunye umuntu. Yes. Uyayibona ukholo kwakho umuntu. Okwakho umuntu. Ingakho uma uhluleka ukukhola usela ngeke man of God wena ufuna amaheke noma unemkenke ucabanga ukuthi uvuka amaheke angasekho. Umuntu uvukela akasebenzela khona. Ake akukholelwana la lezulu phela izulu man of God akufani njengala emhlabeni. Ezulwini izulu agwazelwana ezulwini. Akusikho njengala emhlabeni ukuthi uma ufuna umsebenzi liyakugwaza le futhi akunandoda akunamfazi le. Lento yokuganana iphelela la emhlabeni. Le esiyakhona ezulwini le sonke njengebandla sobe siwumakoti. Uyedwa umyeni kobe kuJesu Kristu. Yingakho ngeke izibe khona lento yokunabelana ukuthi mina sengihalela ubani ngathi ngabe umfazi wami ayikho lela siyakhona. Ngapha futhi ngeke kuye noma ubani ezulwini. That is why men of God kunendawo eziwu2 njengoba lithi la ivesi umoya ubuyela kuJehova owunikayo. Uthula ngithi umuntu umadalwa wakhandwa ngenhlabathi. Wabunjwa kwaba yinto nje engaphili. Wase uNkulunkulu uphefemulela umphefumulo kwaba into ephilayo. Angithi uyayizwa lona. So into nento mayihlukana ibuyelela yavela khona. Uyayizwa lona. Ingakho masifa sifakwe emgodini ngoba kufezeka into vele. Into nento iyala yakho. Uma ke umoya womuntu lithi ubuyela kuJehova kunendawo eziwu2. Kune Hades ne Paradise. Yini Hades is a waiting room. La khona ukulindela igebengu. La ukulindela khona abantu abafe bangakholwa. La ukulindela khona wonke umuntu ongakholwa eHades. Uyayizwa le nto le? Abenzi bokubi. Abantu abangakholwanga basaphila abangaphendukanga. Phela lapha man of God ijudgment ika3. Angithi khona abantu abafa ngekhathi zabo shaka. Labathi thina ivangela salizwanga labo bohlulwa ngonembeza ukuthi shaka njengoba nani igwaza abantu unembeza ungakhulumi nani ama group azoba ka3 bese obakhona labantu bemthetho laba bagcina imithetho kakhulu bazothi okay wena bewugcina imithetho lona ke awugcinanga ngani bathi kushuthi masophula owodwa uyiphule yonke. Uyabo thina ke bese kuba yithi ke bevangeli akekho noyedwa yokufa ngalizwanga izwi lenkosi. Nathi sohlulela ngamanye amazwi Hades is a waiting room. Uyabona man of God ijele liyafana exactly nento yasesihogweni lisiyenzela umfanekiso ngoba lapha awukwazi icala kuyothetha uqala ugcine estoksini. iHades ifana nestokes and nakhona estoksini uma ukhona awuzwa bunandi. Awuzwa bunani ngoba usuku kuphi use-stoksini use-Hades. Icala lakho nathi akekho umuntu ongeke azayo kwi-judgment seat. Uyakholwa noma ukholwa akufuni ukukholwa noma umongameli noma uyini uzwa kwi-judgment seat. Uyohlulela njengalokho okwenzileyo usasemzimbeni noma okuhle noma ngabe okubi. Wonke umuntu nathi abafundisi siya kwi-judgment seat. Akekho umuntu ongeke azafika. Thina ke bafundisi senkingeni ngoba sothola i-judgment kabili. Number 1 lithi izwi thina sibekwe njengabalindi bemphefumulo esizobuzwa ngayo. Ngamanye amazwi thina i-judgment number 1 ukuthi njengoba besilusa abazalwane njengoba besishumeza abazalwane into eyenzakala sikasibatshela yini iqiniso sitheni kubo kade sikhuluma yini iqiniso. Bese kuba khona futhi ku number 2 bese kuba khona ujajwe ngokwakho wena ngokwemsebenzi yakho. Shuthi mawuyinceka kaNkulunkulu une challenge umuka nje uma phambi kwabantu ukhulume something une challenge kuyakuphoqa ukuthi iqiniso liphile ulikhulume ngoba uzoyishela leyo. That is why nala isihogo asikho phezulu singaphansi emathunjini omhlaba. Yabona mfundisi wami kuyafika enhlizweni yami. Yebo baba sikhuluma ukuthi ngiyazi ukuthi bakhona abazalwane yebo baba ababambekile ngenxa yalo moya. Yes yebo baba abanye akusiya intando yabo abathandi kodwa umoya ugcine uba ngaphezulu kwabo. Yes abanye nje impela uthola ukuthi impela nje ukhule ngayo lento yedlule ekhaya ukhule ngayo
kodwa manje mayezwe indaba zevangeli kuvuka uthando lensindiso. Yes, so uNkulunkulu usenzelile kumusa, bakhona impela basizakele impela babanjwe umoya wamadlozi, ngikhuluma ngezangoma ziphenduka ngokubuka iPodcast. Yes. So ke ngiyafisa kuyafika enhlizweni yamfundisi ukuthi engathi ungawenza nomkhuleko for abantu ababambeke kuwo lo moya, abanye bazi, abanye bayazi, kodwa uNkulunkulu uyabazuza phezulu konje. And ngizoyenza man of God pray and ngiyabadinga labo bantu futhi because ngisebenza ngabo phela abantu ukubasiza ezimene ezinzima okungaphumeki kuzo. Nami ngine product ebandleni yabantu kade banjalo, baningi kakhulu and ba strong ekholweni and bakholwa kwangempela. So umoya uyacast uhamba. uPaul uke wacast umoya kade usentombazaneni enedlozi. Maybe kulomzuzu lembalwa yethesele mfundisi. Yes baba. Mhlawumbe ke siwenze okanye wenze lo mphuleko for ababukeli bethu. Baba kuwo yona lento. Mhlawumbe nje ukhuluma okusenhlizweni yakho and then bese uthandaza nabo. Okay. Mhlawumbe ngakusho kulemzuzu nje embalesele kubantu ababanjwe lo moya. Badinga ukusizwa ngoba phela man of God mawungena umoya awuzenzi. Uyenza uyabona nje ubona umuntu engena umoya kuyena kodwa umoya ophila kuye. So uyadinga lo muntu ukusizwa kakhulu. Ukusizwa kakhulu nanokuthi angayicommit nezinto ezizomlidela kulezi zinto. Yebo abanye lemoya baba yafika ebusuku, abanye balele ngamaphupho, ifike nje ngezinto eziningi, omunye akhonjwe into ayibone ngempela iyenzeka kanti unyonyobelwa umoya. Vele isikhathi esiningi imizi abaphila ngayo lento okunaka abaphili kahle. Abaphili kahle. Isikhathi esiningi bahlukumezeka baphile kanzima kanti thina siya understand ukuthi umoya osukuphila kumuntu fanele sithandazele umuntu ukuphuma umoya ba. So nje abantu abasuke ngempela bathi mprofeti uTJ mina ngiyafuna ukusizakala kulo moya, ngizoyishiya inamba yami la. Funa bangifonele. Ngizokhuluma naye. Ngoba abanye there is why man of God abanye abazalwana sibagcina epulpit. Kodwa into esiyenza siba nawo ama one on one. Why sibe nama one on one? Umuntu uyadinga ukuhlala naye phansi ukhulume naye. Uyayibo umsize lapha nalapha ukuze agcine naye azakhula. Asibagcina abazalwane epulpit. Yes, so that is why ke siba nama one on one. So siyawenza ke nama one on one. La khona imahala phela one on one akusiyimali. Imahali one on one. So kusiyelebo prophet. Akusiyo leyo ke baba. Siyenza nje for free of charge usizakala ngoba inhloso kufanele ufe uyobona noNkulunkulu. Phumelela kodwa umufa kufanele kube ukuthi uyazana noJesu. Ngoba ungazani naye never. So engakusho ababanjwe lo moya, hey bazalwane kugwemeni ukuthi nihambe niyifaka noma ikuphi. Ngoba lento le iyenza ukuthi kwanathi siphile kanzima. Yekani bazalwane ukuba amaxoki. Uthi uyakholwa ngapha uphinde futhi ungene ngapha. Uthi uyakholwa ngapha uphinde ungene. Yingakho man of God lithi iBhayibheli masingaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo. Kunakuhlanganyela ukulunga nokungalunga. Ukukhanya nobumnyama kuhlangana kuphi. Lisingeliphuza itafula lenkosi netafula lamade ayikwazi kwenza. Bazalwane liphileni iqiniso. Ningagaxelisi thina njengabafundisi, liphileni iqiniso. Singathina sishumayeli baba ivangeli lithi hamba uthandaze na ubondela utshwala. Azishumayeli leyo nto leyo dothini. Ngoba uNkulunkulu ngeke umunderstand isisono baba. uNkulunkulu ufuna usinika amasu nokuhlakanipha ukuthi siphuma kanjani ezintweni baba. uNkulunkulu singamu sithi hayi uNkulunkulu uyazi nje. Wazini uNkulunkulu oba mawufiye esokweni. Bakhulekele mfundisi wami. So ake ngithandaze vala amehlo lapho ukhona ekhaya ngizoyibiza vele inamba mase after prayer ukuze ukwazi ukuthi umprofeti mhlambe ngabe lapha ekhaya unomunye umbuzo odinga mhlambe ukubuza noma ukusizakala noma ukubona umprofeti sizoyibiza inamba uzosithola khona. Ake ngikhuleke. Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha baba ngiyathandaza egameni nasegazini lika Jesu Kristu. Moya ongcwele baba siyazi ukuthi umhlaba
uNkulunkulu wethu onamandla ubanjiwe yilo moya egameni likaJesu. Imindeni nemindeni baba ibanjiwe yile mimoya. Baba wethu onamandla, baba ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, baba hambela loya baba ubasize, ubakhulule, benzele umusa baba empilweni yabo ukuze basizakale, ngoba baba ngaphandle kwakho baba ngeke baze babe yilutho. Ngiyathandaza baba abantwana bakhe emakhaya, ubenzele umusa, ubenzele inxeba egameni likaJesu waseNazaretha ngegama elinamandla. Baba ngikhomanda yonke baba imimoya yobumnyama ephila ezimpilweni zabo, ngibopha lonke uhlobo lwamandla emkhathi. Eminye imimoya ivela ngaphansi kolwandle, eminye ivela emkhathini. Baba wethu onamandla, ngiyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha baba basize abantwana bakho baba lapha ekhaya, ubalekelele, ubenzele umusa egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha. Ngiyabonga baba, qhubeka uba protect, ubavikele, ubapha amandla okuma nesibindi baba egameni likaJesu waseNazaretha kuze kube manje naphakade. Amen and amen. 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 Mfundisi wami siyabonga. Shila number yakho. Yes, umprofeti uTJ uyatholakala kule number le ithatha ungifonele WhatsApp leyo nombolo, uthumele nesicelo sakho ku WhatsApp ngizokuphendula. uNkulunkulu wami uzokusiza. Ngitholakala eJozini kwaMhlaba uyalingana la izinto ezenzeka khona. Inombolo ithi 071 531 7062. Angiphinde kokugcina 071 531 7062. Yona namba le umprofeti uTJ athola fona. uNkulunkulu uzokusiza ukuvulela indlela ehlane. Thank you so much. Bazalwane bami siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anigcine ke anibusise nilapha emakhaya. Asibambele namhlanje, sibonane kwi-episode elandelayo. God bless you. Amen. Siyabonga mfundisi. Amen. Hey, sabuya. Yeah. Stop la.